Sanibona, phinde ngibingelele njena namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu nangaleli hora. Sibonge nje umuhle obabazekayo ongcwele uyise wenkosi yethu Jesu, umdali wezulu nomhlaba, uNkulunkulu omangalisayo, uNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu wesabekayo, uNkulunkulu osindisayo, uNkulunkulu ongumnini mandla wonke, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Bantwana bakaNkulunkulu, kuhlezi kubalulekile ukuthi simbonge odale lezulu nomhlaba ngokuba konke esinakho sinikezwe nguye, konke esinakho sikwabelwe nguye, konke okwenzakala empilweni zethu ingoba kuvume yena. Ngoba isikhathi esiningi kumele sikhumbule ukuthi lapha emhlabeni noma singafisa kangakanani ukuthi silibone usuku langasasa, silibone la next week, la next month, la next year, kodwa uNkulunkulu kuphela okwazi ukunikeza i-authority. Ngoba uthi ufisile ukuthi ufuna ukubona next year, kodwa inamhlanje lakho izenzo zakho zikwenze ungene engcupheni yokuthi next year ungawuboni, kodwa uNkulunkulu uthi usungenile kuleyo ngcuphe leyo risk, kuleyo mpilo, kuleyo nto oyenzayo, avimbezele konke ukuthi kungalinge kwakushwakathela noma kungalinge kwakulimaza, kungalinge kwaba ingozi empilweni yakho uze ugcine ungafinyelelanga kunyaka ozayo lo othanda ukuthi ubone ngamehlo akho. So kuzona zonke izinto siyafisa ukuthi sibone iminyaka ezayo, sifisa ukuthi sibone iminyaka elandelayo, kodwa uNkulunkulu athi ungebi wena webe ngenkani, wazi kahle ukuthi lokweba kwakho kungenza ukuthi ubanjwe ngelinye ilanga, uboshwe ngelinye ilanga, ufele ejele ngelinye ilanga. Athi uNkulunkulu ungaphingi, wazi kahle ukuthi yazi ngifisa ukufika ku-50 years kodwa ungene esonweni ubona ukuthi ngingena kusona esingenza ukuthi impilo yakho ishwankatheleke, esingenza ukuthi impilo yakho inciphe, esingenza ukuthi impilo yakho ibe nezifo, bese wenze njani, bese ungasafinyelela kuleyo 50 years uvele ushone usamncane usamncinyane ngezinto ezivele sikwelele kuzo, ngezinto ezivele sizenze ngokunganaki, ngokungaboni nangokungaqapheli. Kodwa uNkulunkulu ohleze ekuvimbezela konke. Hlesiphi uNkulunkulu ucela ukuthi yazi Nkosi, ngifisa nje ukuthi ngibukhule ngize ngibone abazukulu babazukulu, abesethi uNkulunkulu hlonipha uyihlo nonyoko izinsuku zakho zandezweni, kodwa ungahloniphi umntwana. Uthi yazi ngiyafisa nami kuba mdala, ngiyafisa nami kuba iphoyisi, ngiyafisa ukuba unesi, ngiyafisa ukuba ummeli, ngiyafisa ukuba udokotela, ngiyafisa ukuba ikona konke lokho. Bese ethi umzali gezi izithu, uthi hayi wena manje njalo nje ugezisa mina izitsha besilancipha usuku. Yebo impela uwena ofisile, yebo impela uwena ocelile, yebo impela uwena olangazelela ukuthi usibone lesa sikhathi lesiyana sakudala, esikhathi sobudala bakho, isikhathi sokuguga kwakho, isikhathi sokuthi ufinyelele kuleya minyaka leyana oyibonayo ukuthi abantu yazi sebeyimpunga futhi sebephila impilo emnandi enokuthula nenjabulo nentokozo nakho konke. Kodwa uthola ukuthi izenzo zakho ozenza namhlanje, izenzo zakho ozihambela namhlanje azivezi ukuthi ngempela uzimisele yini ngokuthi ufinyelele laphayana. Ngoba yonke into ilele kwizenzo zethu bantu baNkulunkulu. Wena sesikoleni if uzimisele ngokuthi uphase udlule leli class ngonyaka ozayo uye kwelinye grade, kumele ubonakale ngento ozoyenza la. Uma uzimisele ngokuphasa, zimisele ngokuthi uhlale eklasini. Uma uzimisele ngokuphasa, zimisele ngokuthi ufunde. Uma uzimisele ngokuphasa, zimisele ukuthi ama-assignment uyawenza. Uma uzimisele ngokuphasa, zimisele ngokuthi uya-attenda njalo wonke ama-class. Uma uzimisele ngokuphasa, zimisele ngokuthi njalo uhlezi ulindile ngokuba i-test ingafika nanoma inini ngasiphi isikhathi. Uma uzimisele ngokuthi uphumelele, zitshengisa ngezenzo zakho ukuthi nempela ngizimisele ngokuthi ngiphumelele yazi empilweni yami, ngezenzo zakho, ngokuzikhandla, ngokuvuka, ngongavilaphi, ngokuzama ukwenza lokho nalokho ukuze kube usizo kuwena, kutshengisa ukuthi nempela khona ikusasa ofuna ukuthi ulibone liqhakazile noma lenzeka ngendlela othanda ukuthi lenzeke ngendlela ofuna ngayo. Singabantu lapha emhlabeni kuningi sike sikufisa, kuningi sike sikubone, sikulangazelele sithi yazi ukube nje ngabe, yazi ukube ngabe nami ngiyafisa ukuba ukuthi, nami ngiyafisa ngokuthi. Kodwa mase kutholakala ukuthi ukuze ukuthole lokho kumele wenze u1 no2 no3, iqale lapho ke indaba ilahleke, iqale lapho ke indaba ukuthi kanti, iqale lapho ke indaba ukuthi phela kumele kube nesiqalo, ngoba isiqalo isona esibalekile, isource, i-foundation, ukuthi umgodi wakho umbe kangakanani, iwona ozoveza ukuthi ngempela indlu yakho izosurvive kangakanani. Uma i-foundation yakho ingekho deep kakhulu ngendlela eyisimanga, indlu yakho ngeke izisurvive. Yebo uzoyakha impela, angifuni ukuqamba manje, izoyakha impela indlu yakho, kodwa kuzothi kufika iphepho, kuzothi kufika imvula, kuzothi kufika ikhukhula, kuzothi kufika izimo ezinzima bese iyasuka kanjalo ngokubani isisekelo sayo asiqinanga ngokwanele. Singabantu sihlalela ukuthi sakhe izisekelo ezifanelekile zezimpilo zethu ukuze sikwazi ukuthi sikubone lokho esifisa ukukubona kusasa. Singabantu ayikho into esilangazelela kakhulu njengokuphila okuphakade. Yebo ungakulibala lokho, yebo lokho ungakuziba, yebo lokho ungangakunaka, yebo lokho ungakuzwa ngabantu bengaze sebakubangela isicefe, yebo lokho, kodwa ingaphakathi lakho likulangazelela njalo, likulangazelela nsuku zonke, likulangazelela mihla yonke namalanga. Njalo mawuvuka
usuke uvukela ukuthi yazi ngiyafisa ukuthi ngiqhubeke ngiphile. Ya njalo mawuvuka yikho uvuka uhambe emsebenzini, yikho uvuka uhambe uye esikolweni, yikho uvuka uhambe uyozama, yikho uvuka uhambe uyokwenzela noma yini. Abanye baze babhethe, abanye baze benze njani, baze bazama ukudayisa, abanye baze benze njani, bahambe bayofesa bamolayini abantu usuku lonke, abanye benze njani baye emtholampilo, abanye benze njani baye ezindaweni eziningi ezahlukahlukene ngoba kuningi abakufisayo ngempilo yabo ukuthi ibe nempumelelo ukuze baphile inguna phakade ngoba impilo iligugu iyona nto esilangazelela ngakho konke sinakho. Umphefumulo wakho uligugu iwona ukulangazelela ngaso sonke isikhathi ukuthi uphile inguna phakade. That is why in most cases abantu baze bangenele kubumnandi ngoba nibathanda ukuphila, baze bazisize bona ngoba nibathanda ukuphila, baze benze izinto eziningi ezahlukahlukene ngoba balangazelela ukuphila. Kodwa isikhathi esiningi bakulangazelela ukuphila la enyameni. Isikhathi esiningi bakulangazelela ukuphila la enyameni kuphela ukuthi ujajuliswa yini, ngajabulisa kanjani amehlo ami ngokuthi ngibuke leyo movie, ngibuke leyo nto whatever leyo uyibukayo. Ngajabulisa kanjani indebe zami ukuthi ngivele ngikhulume nanoma yini engiyithandayo. Mengithanda ukuthi kuthiwe inhlamba ngikuthiwe inhlamba. Ngajabulisa kanjani indlebe zami ukuthi ngilale leyo earphone, ngilale leyo umculo leyo uzubhazuba nanani. Ngajabulisa kanjani umzimba wami, ngijabulisa kanjani izandla zami. Omunye ngijabulisa ukuthi ngipende inzipho, ngijabulisa ngokuthi ngifaka ukuthi ngipende, ngifake makeup. Kodwa zonke lezo zinto bantu baNkulunkulu aziyona injabulo. Zonke lezo zinto bantu baNkulunkulu azizona izinto kumele ngabe sezimbandakana kuzo ngoba zonke zingubutho, zingubumnyama, zinguphikisana ngamashini noNkulunkulu. Athi uNkulunkulu ebekile ukuthi 1 wena uzothi 2 ungubani wena. Athi uNkulunkulu engumzali ekubekile wakuthakasela wathi ukubona umuhle, bona wazibona ukuthi unjani. So abantu bahlezi belangazelela, bahlezi befuna. And okuyilapho isithi singena khona namademonasi. So niyafuna kanti sinakho phela thina. Ona kulangazelela kanti osizonikeza phela thina. So ngaso sonke isikhathi kumele sazi abantu baNkulunkulu ukuthi akukona konke kumele sikulangazelele, akukona konke kumele sikufune, akukona konke kumele sigijimele, akukona konke kumele sikusebenzele, akukona konke kumele sikukhandlekele. Ngoba kona konke kuzokunikeza ukuphila okuphakade. Ngoba wena uzoyitshela ukuthi uzokunikeza ukuphila kanti ukukunikeza ukufa. Yes, uyawufuna lo msebenzi olangazelele uzothi uma usuthola ukugqilaza mhlawumbe ukubulela ispine sakho. Ubulangazelelani wena? Ubulangazelela ukuphila. Ukugqilaza ngendlela esimanga usebenza 12 hours uzunga off no offer, especially makuyikhathi ze busy nanani. Awu off uyalimala la eback. Usebenza ngama computer, amehlo akho uyitshela ukuthi uyasebenza uthola ukuphila nanani kanti amehlo akho ayafa. Leya light libele ikhanya emehlweni akho njalo ngaso sonke isikhathi ikulimaza amehlo akho, ikulimaza yonke into vision yakho ugcina ungasaboni ngelinye ilanga. Lo msebenzi lo kuningi bantu baNkulunkulu hlezi kulangazelela, hlezi khandlekela, kuningi sihlezi sikwenza ngoba sithi silangazelela ukuphila, ngoba sithi silangazelela ukuthula, ngoba sithi silangazelela injabulo. Ulangazelela injabulo ngokuthi uyifune lapha kwaMathanda Nhliziyo, uyifune lapha eTavern. Hayi kuyajatshula, kuyabhiyoza, kuyagxuma bese kuphuza utshwala lobutshalo bulimaza isibindi sakho. Bufaka ispirit esizokudla umzimba wakho seuncuze kancane kancane ngoba uthini ulangazelela injabulo. Ngoba singabantu izona izinto ezidingayo lezo, izona izinto esifuna esifisa njalo mihla yonke ukuphila kwethu. Ulangazelela injabulo uyahamba ekiwe emabhishi ngelinye ilanga mhlawumbe leyo moto ngeke izifike la yakhona ngokulangazelela kwakho. So akuzona zonke izinto ekumele silangazelele. Okunye futhi okubalekile ekumele sigcizelele ukuthi kubona konke ukulangazelela kwethu uJehova uhleze sisindisa, uhleze sihlenga. Mhlawumbe nje sithi abehlela ukuthi leyo tekisi leyo ebekade nigibelile nigijimaniya lapha ebhishi igingqiki ingafinyelele lapha yakhona, kodwa uNkulunkulu akuhlenge wena ngoba usakuthandile wena, ngoba usakubekezelela wena. Ngiyacaphula nje ubrother Enima uyasho ukuthi uNkulunkulu kade amthuma uKristu ukuthi hambe olanda abantwana bami emhlabeni. uKristu akhala athi cha baba, base bancane kakhulu. Cha baba, buka bayalahleka. Cha baba, buka bayafa. Cha baba, buka bayasuka kuwe. Yikho namhlanje encwadini yaJohn wokuqala chapter 2 ukuthi ungumeli uyasinxusela kubaba uNkulunkulu. Cabanga into ebhlungu kangaka. Singabantu sihlalela ukuthi sitshelwe into siyenze, kodwa ngokuba sihlezi silangazelela sifuna thina ngokwethu ngizinkanuko nanani uKristu kodwa uhlalela ukuthi njalo asimele engcwele esendaweni efanelekile ethandekayo kaNkulunkulu. Ngobungcwele bakhe sikwazi ukuthi sicelele, ngobungcwele bakhe sikwazi ukuthi sithethelele, ngobungcwele bakhe sikwazi ukuthi siqhubeke siphile. Kodwa ubungenzanga kahle izolo, wangenza kahle kuthanga, kodwa uqhubeke uphile. Singabantu hlezi silutheka silahleka kufana nezithunya zikaNkulunkulu.
ezidela konke, zizila ukudla, zizikhandle, zigijima izintaba, zenze zonke izinto. Bese abantu bagxeka ukuthi Shem cha ninesikhathi bo. Ayibo njalo nje enkonzweni wena njalo nje bukuzila ukudla, bukuzacunjani, bukukuthi nokuthi kodwa labantu laba ekuzileni kwabo nasekhandleni kwabo nasekhaleni kwabo basuke bekhalela bonke abantu, sonke lesizwe esikhala esisingene ubumnyama obukhulu kangaka. Because the more umuntu ezikhandla kaNkulunkulu uzikhandlela wena ukuze wena ukwazi ukuvikeleka, uzikhandlela wena ukuze wena ukwazi ukuthola iqiniso, uzikhandlela wena ukuze wena ukwazi ukuthola ukuphulukiswa. Ngoba singabantu siyinyama ngithi, kodwa singimphefumulo, singumoya ingaphakathi. Kodwa uma kukhona okungaphezulu kokunye, okunye akukwazi ukubhalansa. Uma inyama yengamile kakhulu ngendlela esimanga, noma inyama ingaphezulu wondla yona kakhulu, umphefumulo wakho uyagqilazeka. Kwamaphupho wakhumbule, kwa izinto eziningi uba spiritually dumb, washo njalo umpriest wami. So ngalesi sikhathi ogcotshiweyo, okhethiweyo noma isithunywa sikaNkulunkulu, sizikhandla, sizila, sifuna ubuso kaNkulunkulu. Asifunele ukuthi Nkosi ngifuna ubuso bakho mase nginikeza imoto, nginikeza umuzi omkhulu, cha, sifuna ubuso baNkulunkulu ukuthi Nkosi nasi isizwe sakho ufuna ngikwenzeleni lapha emhlabeni ngoba uNkulunkulu uthanda wena Moni, uthanda wena Soni, uthanda wena Mphuzi, ungumzalwane, uthanda wena mfundisi usukile kuye. Wakhetha ukuthi ube busy nonkosikazi wakho ngesikhathi ethi uNkulunkulu izila ukudla wena wathi ngeke ngize ngikwazi unkosikazi wami nani awusengazalambe kwasha kwacima. uNkulunkulu uthanda wena, wena otsheliwe umthetho, wena olwaziyo okumele ukwenze kodwa ukwenze. uNkulunkulu uthanda wena ufuna ubuyele endleleni yakhe. uNkulunkulu uthanda wena umshiyile, wena kade ukhonza, kade ugijima, kade wenza intando yakhe wamshiya wamlaxaza kanjalo. uNkulunkulu uthanda wena, yike thumela isikhonzi sakhe ukuthi sihambe sizile, sifuna umyalezo ovele ekhaya ezulwini. Ngale nkathi ezila, inkale nkathi inyama ikhathala bese umphefumulo uyavuka. Ngaleyo nkathi uNkulunkulu uthi noma ekhuluma noma yini bese uyezwakala umyalezo bese ethi Nkosi kulungile ngizokwenza njengokusho kwakho. Bese uyafike kumyalezo kuwo ukuthi hayibo qaphela mfundisi, buka ukwenza kwakho, qaphela mprofethi, buka usuhamba kanjani, buka usalethe imiyalezo efanelekile, buka abazalwana usabatshela iqiniso kahle kahle ukuthi khumbuzisa ibandla lakho ukuthi hayibo akufaka ucwebe, khumbuzisa ibandla ukuthi hayibo abazalwane bangawugqoka amabhluku, khumbuzisa ibandla lokuthi hayibo abanake enkonzweni, abavula amehlo ngokuba ngale nkathi uhlele ebukhoneni baNkulunkulu, ngale nkathi uhamba ngomoya, uhamba ngokuhlakanipha, uhamba ngokuqaphela, uhamba ngokubheka, uhamba ngokuqonda, uhamba ngokubona zonke izinto ngeso la kwamoya kungengenyama. Ngoba yonke into masibuka ngenyama, inyama yathala lesithi hayi ngoba inyama ifuna ireality. Ihamba ngokuthi hayi vele sijwayele ukuthi kwenziwa kanjena, sijwayele vele ukuthi kuphilwa kanje, kodwa cha, ireality yamoya iqiniso lokuthi kahle kahle kumele ngabe kunjena, kahle kahle kumele ngabe sidla kanjena, kahle kahle kumele ngabe siqhwa kanjena, kahle kahle kumele ngabe sihamba kanjena, kumele ngabe sikhuluma kanjena, kumele ngabe siyahleba, kahle kahle kumele ngabe siqamba amanga, akumele ngabe sifike enkonzweni ube busy nefoni, ube busy nabazalwane ungamlaleli umfundisi, kahle kahle kumele ngabe senza ngale ndlela. Akumele ngabe sithanda ubumnandi ngale ndlela abazalwane sebebhizi namaphathi njengamanje left right and center, kodwa uthe uNkulunkulu ungazikhothabela ungazikhonzi. Ngaleyo ndlela ngale nkathi ulibele uzibuyisa uNkulunkulu, ulibele ulikhumbula iqiniso, ulikhumbulele bani? Awulikhumbuleli wena njengesithunywa ngoba akungawe kodwa kungabantu ozele bona lapha emhlabeni. Labo kumele ubatshele ubakhumbuze ukuthi hayibo qaphelani, buka nanku umgodi ongena kuona, hayibo nangu uNkulunkulu eqaphelise ngoba sizindebe zikaNkulunkulu lapha emhlabeni, singamehlo kaNkulunkulu lapha emhlabeni, sizandla zakhe, sizinyawo zakhe, singuye. Athi uKristu ngokuba kakabonakala siyakuba yikho, kepha yena mewabonakala siyakufana naye. Nempela sifana naye uma siphila iqiniso lapha emhlabeni. Nempela sifana naye uma senza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. Ngoba njengomholi wethu kumele silingise yena ongasazanga isono, yena ongasenzanga isono kodwa waphila obungcwele esezweni. Yikho wakwazi ukuthi ahlale ebukhoneni baNkulunkulu mihla yonke ukuphila kwakhe, enze zonke izinto azenze lapha emhlabeni. Wayesethi uma nathi ngampela sikholwa siyokwenza okukhulu kakhulu kunalokho akwenza yena, sokwenza okukhulu kakhulu, sokwenza bonke izithunywa zakhe, zokwenza izibonakaliso, zophilisa abantu, zoprofetha, kuzokwenzeka zonke izinto ezenzekayo njengamanje kulesi sikhathi esiphila kusona abantu baNkulunkulu. So siphila esikhathini lapho khona kumele hlezi njalo sizikhumbuze singabantu ukuthi sihlaleleni, sikhumbuzisane singabantu ukuthi hayibo intando kaNkulunkulu mayenziwe njalo. Utheni uKristu kuMateyu 6, mayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Ezulwini kwenziwani? Amakherubhi, amaserafi, izingelosi zonke, oUriel, oGabriel, oMikhayeli, zonke zikhothamela uNkulunkulu, zithi wena ungcwele ungcwele. Ngabe ngcwelisa yini igama likaNkulunkulu insuku zonke? Noma bathi bekhuluma ngoNkulunkulu uhleke nawe ugigitheke. Ngabe ngcwelisa yini kakhulukazi mzalwane likholo? Noma uyazihlalela nje uzinethezekele. Ngabe ngcwelisa yini igama likaNkulunkulu ngokuthi umkhonze ngendlela owethembise ngayo?
Ngabe ngicwelisa yini igama likaNkulunkulu ngokuthi wenze intando yakhe ngokukhuleka njalo, ngokukhuleka ngomoya, ngokukhuleka ngokunxusa? Ngabe ngicwelisa yini ngokuzingcwelisa wena, ngokuvuma izono zakho mihla yonke? Ngoba vele singabantu siyona nsuku zonke sinezinkanuko, siyakhanuka, sifuna ukuthi masuhamba enyameni nje uhlezi ubona zonke izinto yazi ngakuhalela ukuthi yazi mengathola ukuthi kodwa sikuhlalela ukuthi sindlela sizibuyisele kuNkulunkulu ngokube nothando, enomusa, enobubele, uhlezi njalo esibekela, uhlezi njalo esinakile, uhlezi njalo esinikeza ithuba nentuba lokuthi sibuyele kuye. Okuhlezi kuyisimemo sosindiso, Isaiah 55. Uthi wenina nonke enomileyo wozani emanzini. Nani ningene manje wozani niphuze nidle, wozani nithenge ngaphandle kwemali. Nichithelani imali? Kukunganelisiyo na? Nenzuzo yeni kwinto engekho. Kungani? Wozani emanzini okuphila. Wozani nizothenga isinkwa sokuphila esingapheliyo. Mfuneni uJehova esenokutholakala. Nimbize saseduzane. Njengamanje usakhona uNkulunkulu makusakhona izithunya zakhe ezigijima ngenkani zishumayela izindaba zakhe. Njengamanje usakhona umoya wakhe uma usangena kwifoni yakho uvela ufice leyo video leyo ezokutshela iqiniso olidinga ngempilo yakho. Njengamanje usakhona uNkulunkulu ozokutshela amaqiniso ngekusasa lakho ukuthi buka emhlabeni uzokwenzakalani, buka imoya yenza ukuthi, buka ukuthi nokuthi isize wena iqwashise. So indlela esihlangene ngayo abantu baNkulunkulu lenkundla yokuxhumana ukuthi siqondisisane ezintweni zonke. Ngoba ziningi izinto abantu abangaziqondi. Abafundisi bayishendezile le ndaba. Abafundisi bashumayela bathi hayi cha, kumele iqondiswe le ndaba ukuthi makuthiwa ungebi kukhulunywa ngawe emsebenzini nangaleyo thishi, nangaleyo swidi, naleyo 2 rand, nangaleyo 10, nangaleso 5. Nangaleyo mali leyo othi uthenge esitolo bakunikeza ushintsho extra. Makuthiwa ungebi warealize ukuthi ayibuye lo shintsho extra buyisele emuva kukhulunywa ngento enjalo. Kumele siqondisane ezintweni zonke ngoba izwi likaNkulunkulu kumele libe senzo, libe ukuhamba, libe ukuphila kwakho kukona konke. Yikho kubalekile ukuthi inkolo singayenzi into yangesonto, into yangesabatha, kodwa kube ukuphila. Ngoba isikhathi esiningi abantu baphila ireligion okuyimthetho, ama rules nje ngaleso sikhathi ukuthi hayi enkonzweni kungena u7 kuphunya u12, hayi enkonzweni kunababishop, hayi enkonzweni ugqoka ublack and white, hayi enkonzweni cha, akumele sihambe ngaleyo mthetho kanjalo njengasesikoleni cha, kumele uphile. Okuyilangena khona spirituality, okuyilangena khona uqobo lwakhe ngaphakathi lakho. Okuyizinto eziningi abantu ekumele ukuthi bazifunde, bazazi, baziqonde bese beyazi ukuthi kubanga ubani, badede bini. Ngoba ngale ndlela usuzazi ukuthi mina ngingubani, mina ngivelaphi, mina ngiyophelelaphi, mina ngidinga usindiswa, mina ngidinga uKristu, mina ngidinga uJesu, mina ngidinga ukuphila okuphakade. Ingaleyo ndlela usuzoyiqondisa ngempela ngempilo yakho. Ngoba ngiphinde ngibuyela kumyalezo obalekile ukuthi siyakudinga ukuphila, ukuthi siyakulangazelela ukuphila. Ngaba abantu abaya emtholampilo kuba bakulangazelela, ngabe uthi ushawe ikhanda uyihlalele uyirelaxele ngoba ukufuna ukuphila. Ngaba abantu abadli ukuba bakufuna ukuphila. Ngabe uyahlala nje ayirelaxela athi vele ngifuna ukuphila nginendaba nakho. Ngaba abantu abahlangani athi yazi Nkosi yami avungiphilisa mangixoxe nawe, avungiphilisa mangihlale nawe, avungiphilisa yazi kuyangiphilisa mina ukuthandwa, kuyangiphilisa mina ukuba nonkosikazi. Ngaba abantu abakulangazeleli bebeka imali beshada. Ngaba abantu abakulangazeleli baya ama-psychologist, kwabantu abazokhuluma nabo baye komakhelwane baxoxe athi yazi sengi-right mase ngikhulume nawe, yazi ngidinga usizo. Ngobani ukuphila kuyalangazeleleka futhi ingaphakathi lakho. Ngoba ingaphakathi lakho ilona eliqhubhayo ukuthi wenze into odinga ukuthi uyenze nebalekile empilweni yakho oyidinga ngaso sonke isikhathi. Umphefumulo wakho uhlezi ububula, umphefumulo wakho uhlezi ukhala, umphefumulo wakho uhlezi ugijima, uhlezi ufuna usizo ngoba uyazi ukuthi lento eyenzakalayo la enyameni hlasimpi ngifinyelelisa la nala kusasa, la nala ngingijabule khona kusasa. So bantu baNkulunkulu ngabe senzani ngempilo zethu? Bantu bakaNkulunkulu ngabe siyakulangazelela yini ukuphila? Ngabe siyatshengisa yini ngezinto zethu ukuthi siyakulangazelela nangampela ukuphila? Ngoba siyakulangazelela vele ukuphila okuphakade, siyakulangazelela ukubona uKristu, siyakulangazelela ukungena embusweni wezulu. Kodwa izenzo zethu zitshengisa kuphi? Ngoba uthi nayo ke indaba, nayo isolution futhi. Nangu Nicodemus incwadi kaJohn 3. Uthi ngingenzani ukuze ngithole ukuphila okuphakade? Athi uJesu kumele ukuthi uzalwe kabusha. Uthi ngibuyele esitheni sikamama wathi cha, kumele ukuthi uzalwe kabusha ngamanzi nangomoya. Okungubhabhadiswa ngoba sizalelwe esonweni angithi ubhabhadiswa uhlenge kuzona zonke izono zakho. Base usihlengiwe kuzona zonke izono zakho ilanga lenkathi usubuyela athi umpristi wami ubuya ubuNkulunkulu kuwena. Lobo suku ebusebusukile kubuye ubunembeza, babiza kanjalo. Mina ngithanda ukuthi ubuNkulunkulu ngoba konke ukutshela iqiniso kusuke kumzali wakho, lo uqobo lwakho, lo afaka umphefumulo wakhe kuwena, lo ogijima ngaye wena ngaphakathi lakho.
sokubuya ubuNkulunkulu kuwena ngaleso sikhathi. Ngokwenze njani wena? Ngokuthi uvume izono zakho bese uyahlanjulula kona konke ukungcola kusuke konke izibopho zabazali, ezokhokho, ezomkhulu, ezakho uqobo. Bese mase wamukelisa umoya weqiniso ngoba ubhabhadiswa kabili ngithi. Ubhabhadiswa ngamanzi ungena emanzini ucwilise. Ebese mase ubhabhadiswa ngumoya kaNkulunkulu. Ingane nkathi usukwamukela iqiniso nomoya ozohlezi ukuhola endleleni ukutshela ukuthi ungakwenzi ukuthi. Lo moya lo hlezi ukukhumbuza ukuthi usuyantshontsha manje. Usuyaphinga manje. Buku uyahleba. Yabo nje unikhuluma ngaye ngeke ukuhleba lokho. Uzokukhumbuza ngaso sonke isikhathi. Uthi uyakhuluma uze uthi ayikho right lento engikhuluma yazi. Ngaleyo nkathi usukwamukela umoya weqiniso. Okuyinto uChrist ayidingayo ngoba mase uhamba ngomoya weqiniso angeke uzogwegwa endleleni. Uyothi noma ugwegwile uzokwazi ukuthi uguqe ngedolo lakho uzivumise isono sakho ungakafi. Ngoba ithuba lila usaphila. Ithuba lila usakhuluma, ithuba lila usabona, ithuba lila usezwa, ithuba lila usahamba, ithuba lila usakwenza konke usasenyameni. Ngoba mase usungale kwethuna akukho ukuphenduka incwadi emshumayeli ohlakaniphe kakhulu. Chapter 9 verse 10 ukuthi konke isandla sakho esikufumana ukwenza kwenze ngamandla akho onke ngokuba kumsebenzi akukho umcabango. Nakwazi nakuhlakanipha endaweni yabafileyo lapho uya khona. Ngempela akukho ngoba siyababona kwizibonakaliso uNkulunkulu asivezela zona ngokusithemba ngokusithanda. Abantu asebedlulile emhlabeni abalahliwe kakhulukazi lapha emhlabeni. Ayikho into abakwazi ukuyenza njengamanje. Abakwazi ukuthi baphuza amanzi, abakwazi ukuthi bazigeze, abakwazi ukuthi baphile kodwa baqhubeka baphila kulomhlaba. Banethwa izimvula bagodole, balambe njengoba ngisongilamba. Babe nosizi, babe nazo zonke izinto kodwa ayikho into esebekwazi ukuthi bazisize ngayo. So konke ukwazi ukwenza wenze manje usanganele kwethuna. So umbuzo ukuthi ngathathani ukuthi ngene embusweni wezulu. Umbuzo ukuthi ngathathani ukuthi ngithole ukuphila okuphakade. Njengoba uzibuza nje xolo. Njengoba uzibuza ukuthi ngathathani ukuthi ngithole lo msebenzi. Bakutshela ukuthi ngathatha ukuthi ube ne-driver's license. Kungakuthatha ukuthi ube no-matric. Kungakuthatha ukuthi ube ne-experience ya 3 years. Ebese uyazibuka i-CV yakho ukuthi ish. Experience yami 2 years yazi. Shothi angizame enye indlela. Ngize ngithole lo 3 years kuqala. Okay, i-license yami nginayo, u-matric nginawo. Okay, angizama ukuthi ngibe ne-experience ya 2 years khona ngizokwazi ukuthi ngithole lo msebenzi. Uzama kwezinye izindawo ezingaphansi angithi kumanye ama-level uzokwazi ukuthi uqualify la bezofuna khona le level onayo. Bese usungene khona usuthole lo 3 years bese liyanyuka kwizinga. NakuNkulunkulu abantu baNkulunkulu kusimple nje ngaleyo ndlela. Kungathathana ukuthi ngene embusweni wezulu, kungathatha ukuthi ukholwe, kungathatha ukuthi wamukele uChrist njengenkosi yomsindisi, kungathatha ukuthi uphenduke. Ngoba izinto abezimnandi zithi abantu uphendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Ukuphenduka kusho ukuvuma izono zakho. Kusho ukwamukela ukuthi yazi mina njengoba ngiphila nje ngiphiliswa ubani. Njengoba ngivuka nje ngivuswa ubani. Njengoba kwenzakala kanjani. Bese uyabuka ukuthi uGenesis soqala uyakhuluma ukuthi indalo uNkulunkulu odalile konke. Ubuke futhi ukuthi Exodus 20 ukuthi uNkulunkulu esosidalela umthetho. Lo mthetho siqoqayo ukuthi singebi, singabulalani, singaphingelani, sihloniphe ihlelo nonyoko. Lo mthetho lo othi singabi nomona, singathakathi, sikhumbule usuku lebesabatha, singcwele, singazikhothameli, singazikhonzi. Ngokandalana ubuke zonke lezi zinto. Ingale nkathi usuzobona ukuthi mina shuthi ngisashoda ngokuthi. Okay, mina njengoba ngiseqamba manje shuthi ngidinga ukuthi ecela into ethelele uNkulunkulu. Okay, mina njengoba ngingakalazi isabatha, ngidinga ukuthi ngifunde ngalo. Okay, mina njengoba ngingakwenza ukuthi uzikhandle wena. Makubiza ukuthi ufunde iBhayibheli insuku zonke, awuqondi unomfundisi endaweni yangakini, uhambe kuyena uthi Nkosi, cela ukuthi ungiphe indlela engafunda ngayo ngawe, ngize ngiqonde ngikwazi. Akholele mhlasimbe kulowo mfundisi, kuzwe leso sithunya, kulowo umprofethikazi, kulowo video. Ngoba manje amaqiniso sela abantu bethanda ngakhona. Angithi abantu bathanda amafoni, bathanda ama-gadgets, internet, bathanda zonke izinto technology singaphezulu. uNkulunkulu la sekubeka khona lonke ulwazi, yonke understanding, konke uqonda nokuchazisela kwabantu izinto step by step. Ngoba abantu bangabantwana njengamanje kunolokuthi bakhule kwezikamoya ila bencipha khona. Abantu bangabantwana njengamanje kunokuthi bakhule benze intando kaNkulunkulu ila bengayenzi khona. So uNkulunkulu akuchazisele step by step ukuthi kahle kahle lento ihamba ngempilo yakho. Kahle kahle uzuwena uzungabi nendaba noNkulunkulu ingenxa ukuthi wena mhlasimpe wena udla kakhulu uzodinga ukuthi uzile ukudla ngoba ikona okufaka ama-spirits amaningi ngaphakathi kuwena. Ikona ukufaka imimoya eminingi engcwelile ekwenza ukuthi ungabi nendaba noNkulunkulu, ungabi nendaba nezokuyisa embusweni wezulu, ungabi nendaba nento ezokuphulukisa, ungabi nendaba nento ezokuphilisa, ungabi nendaba nento ezokukhansela. uNkulunkulu kangicacisela kakhulu ngifundisa kakhulu even nangama-chips. Bonke labo ma-Vikings obani ukuthi labo popayi bangaphandle kusuke kungamadimoni. Leli dimoni lelo okwazi ukuthi masuwadle kakhulu ama-chips bese lihlala kuwena likuphathise ngekhanda.
noma likuphathise ngesifo senhliziyo, likuphathise ngokukhwehlela, likuphathise ngoba suke sekuhleli lona la selibhizile selikhakha la. Vikings, bani kuningi. It's burning hot. Zonke lezi zinto bantu baNkulunkulu. Into engiyithandayo ukuthi ubumnyama buhlezi buzoshiya intuba. Buhlezi benza ama mistake indlela abangahlakaniphanga ngayo. Buhlezi benza amaphutha njalo. Kufana nengane nekade intshontshe ushukela. Iyawuntshontsha ushukela uchithe phansi. Umzali uzobona ukuthi uchithile phansi angithi ngoba kade untshontshe ngoba isawumntwana. Kade intshontshe kuthiwa ingayithathi idrink efrijini, izoyintshontshe iyithathe bese iyachitheka kusala iconsi lapha. Ithi sisulile kanti isulanga. And isitha sihlezi izoshiya amaphutha bese uNkulunkulu esivula amehlo ethi buka-ke. Ukuthi nokuthi isitha siyathanda ukuziveza. Amadimoni ayathanda ukuyiqhakambisa, ayathanda ukwaziwa, ayathanda ukwazeka, ayaziveza ngaphandle kwaleyo nto leyo oyithengayo ukuthi ayibo naku ngokuthi abantu babone ngazo opopayi, bona ngazo izinto kanti cha umoya thizeni, idimoni thizeni esuke libusa leli likwazi ukuthi lize lizohlala kuwe. Kuningi abantu bakaNkulunkulu and uNkulunkulu wekutshela kakhulu enhlizweni yami nje usuku lesabatha ngihamba ngibuya enkonzweni ngihamba endleleni ukuthi buka nokuthi kubekwa amasayini ngaphandle, kubekwa amasayini kuzona zonke izinto. Ngoba yonke into inophawu thizeni, uphawu lwayo. Bonke ubumnyama siyazazi zonke lezi zinto abantu baNkulunkulu. Zonke ezivela ko-TV, bonke opopayi, o-Disney Channel, zonke lezi zinto kunesayini thizeni eveza lelo demon esuke lihola leyo certain category, leyo certain job, leyo certain film, leyo certain movie. Ngoba konke khona ukukholayo. Konke kunesandla sobubi. Konke kunesandla sobumnyama. Konke kunesandla semfeni. So bantu baNkulunkulu masazi siqonde ezintweni zonke ukuthi kona konke uJehova sibonisa kona uyasihlelela. Uyasihlelela ukuthi sihlakaniphe, uyasihlelela ukuthi sazi, uyasihlelela ukuthi siqonde, uyasihlelela ukuthi sidede ebini. Sizisize thina. So ngaleyo ndlela masilangazelela ukuphila, kuziningi kumele sikudele. Ngoba kahle kahle kumele udele into ezokuvimbezela ukuthi ungayitholi into oyifunayo. Yesu nomntwana usemncane, kodwa ngithi ukuvimbezela ukuthi emsebenzini, shuthi kumele udele yena. Umshiye kanjalo lapha kuneni uhambe emsebenzini. Yesu nenkinga thizeni wena ugqoka ibhlue kodwa kuzomela ukuthi ukudele lokho ungagqoki ngoba ufuna leyo msebenzi ushone khona ngenkani. So abantu baNkulunkulu masikwazi ukwenza zonke lezo zinto. Sihlulwa yini ukuthi uNkulunkulu methi shiya ukuthi bese siyakushiya uma ngempela sikufuna ukuphila okuphakade. Ngoba kusimple. Yes kunzima ngoba lezi zinto zihola amadimoni, zihola imimoya njengoba manje kulesi sikhathi ugcina siphila kusona. Kodwa indaba inokuthi shiya lokho khona uzothola lokho. Angithi ufuna ukhaya wena. Ufuna ube udokotela wena. Uzodinga ukuthi ushiye ukulala ke. Khona uzofunda ubusuku bonke. Ngoba ziningi izinto ekumele uyifunde ngamaphilisi. Ziningi izinto ekumele uyifunde ukuze ukwazi ukuba udokotela. Kuzodinga ukuthi ngama-weekend wena usahambi uyongcebeleka, wena usahambi uyojola, wena usazenza zonke lezi zinto but uyahlala ugxile ezincwadini zakho ngoba ziningi okumele ukwazi ngoba ufuna ilevel ehigh kakhulu. Ngoba sifuna uNkulunkulu angithi, sifuna ukuphila okuphakade. Uyasitshela ezweni lakhe ukuthi asishiyeni zonke izinto ezizokwenza ukuthi uJoshua kubuyele emuva, ezizokuhlalisa esonweni uze ungakuthola ukuphila okuphakade. Ake thina sesikhathi sonke kasinankinga nokukubala. Ukushiya umthetho kaNkulunkulu ngoba usiyalezile encwadini kaExodus 20 ngithi ukuthi gcina nonke umthetho. Ukuthi ungabi nomanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ukushiya odokotela labo ngoba babanye uNkulunkulu, izinyanga, abathakathi, nazo zonke izinto imithi, izikhafulo, izimpepo nako konke. Abanye uNkulunkulu uma ungabizi nje igama lika Jehova abanye uNkulunkulu athi ungazikhothamela ungazikhonzi. Sibala ini lapho, sibala amaphathi, sibala ukuzishutha, sibala zonke izinto ukuzikhazimulisa, ngimuhle bukani nginjani, bukani ngidla kuphi kamagenbini, ukuzikhothamela lokho ukuzikhonza. Sibala zonke izinto incimbi abantu beziphakamisa bezibeka lapho bezibeka esicongweni. Kungasakhonza kungasadunyiswa uJehova sekudunyiswa wena. Sibala ini besethi ungaliphathi ngeze igama lika Jehova. Ayike angifuni ukuyiphatha ke leyo. Zonke izinto eziphathele noNkulunkulu uma kuzokwenziwa ihlaya kuthiwa uJesu ukuthi nokuthi uyahleka nawe uyagigitheka kuleyo ndawo nawe usumdibe munye kanye nabo. Athi ukhumbula usuku lesabatha olungcwelise. Usuku lesabatha siyazi abantu baNkulunkulu ukuthi usuku olungcwele, isabatha lokuhlonipha imvelo yakhe, uqaphela ukubuka, uqaphela ukwenza, uqaphela ukuhamba kwakho, uqaphele zonke izinto ngoba ungcwele. Awenzi lutho ngoba ungcwele uyaphumula, usebenza, awenzi lutho, ushisi, awenzi lutho. Sokuthatha ukuthi ukwenze konke lokho athi ukhumbula hlonipha idlo nonyoko izinsuku zakho zandezweni.
isimple. Akekho umuntu ongazi ukuthi kusho ukuthi ngihloniphe. Kusho ungagolozi, kusho ukulalela, kusho ukusiza, kusho ukusukuma etekisini uhloniphe impunga. Kusho ukuphathisa umama esitobhini. Kusho zonke izinto ngoba zonke izinto njengoba ziwumthetho khona nomthetho wezimiso. Umthetho okugcizelelayo okuhlakaza konke ukuthi kahle kahle makukhulunywa ukuhlonishwa khulunywa ngento e1 no2 no3. Makhuluma ngokuthi khuluma ngo1 no2 no3. Umthetho iyahlakazeka yonke ngezimiso masifunda nje 5 books of Moses ithera. Angiphathi yokungebi. Akekho ngazi ukuthi ukutshontsha yini. Ukuthatha into ongayicelanga. Ukwebela umuntu umbona kahle ukuthi ukunikeze akanaka ngokunikeza imali extra bese ufuna ukuyithatha nawe ngenkali uyamtshontshela. Uthi vele usibonana ukuthi the fact that awureportanga, the fact that futhi ngeke uzoreport sekumtshontshelwa lokho, the fact that angikaze navumelana ukuthi hayi ungakuthatha ukuthi nanoma yini mothana ungakuthatha sekumtshontshelwa lokho. Athi ungaphingi. Siyakwazi ukuphinga abantu baNkulunkulu. Siyakwazi ukubulala. Ukubulala ngeke kona ukugwaza ngomese. Ukubulala ngeke kona ufaka upoison kuphela. Ngeke kona ukudubula, ngeke kona ukushayisa nangezindebe. Umbulala umqede umuntu uthi avusilima wena. Avisiduphunga wena. Avukuthi umbulala umqedile ngaphakathi ngoba usezohleze ezazi ukuthi wena yena ukuthi nokuthi into angeyona. Ungabi nomona ubuke ukuthi nokuthi yazi nami ngiyafisa, yazi nami ngase ngithola bese yaqala thakatha. Bona umngane wakho ubuke nje ushadile, buka indoda yakhe imthanda kanjani, yazi nami ngase nje ngithola ukuthi bese yaqala umthakatha, uqala umphihlize, uqala umenze ushaye ngechitha umenze zonke lezi zinto. Ungafakaza manje ukuthi hayi vele uyisela lo, vele ukwenzile, uthola ukuthi ingane yenza ngaleyo nto. Ezinye izinto ziningi abantu baNkulunkulu zandile ngendlela esimanga okudinga ukuthi thina sizibalekele incwadi futhi abaseGalatia chapter 5 nayo yonke indaba enkulu. Izithelo zenyama athi abenza okunje ngabasoze babone ifa lombuso kaNkulunkulu. Izona zinto zama-basic lezi bantu baNkulunkulu emele sizazi ukuthi ngathathana ngene embusweni wezulu, ngathathana ukuthi ngangena embusweni wezulu. Ubufebe, ukudakwa, ukuxokozela, ukuxabana, ukwalana, ukwahlukana. Is how kuningi kwehlukahlukene. Uyaxabana nonkosikazi wakho seniyadivorce, akufuni lokhu Jehova. Ngiyaxabana ebandleni sekuyaxokozela niyalo nabazalwane, akakufuni lokhu Jehova. Nencwadi yezaga lapho esho khona izinto eziyisikhombisa azenyanya uJehova ukuthi abaxabanisa abantu ababulala nayo bonke kuningi abantu baNkulunkulu. Dinga ukuthi uhlale phansi uzenzele study, uhlale phansi uzifundele, uhlale phansi ukubhale lapha edongweni lakho, uhlezi uzikhumbuza ngaso sonke isikhathi ukuze wazi ukuthi hayibo ngoba mina ngiselangazela ukuphila phakathi. Hayibo naku sengiphethe endleleni, hayibo naku sengiyiwe enkolweni, hayibo naku sengenzeka ukuthi, hayibo bese uzibuyisela wena endleleni yokulunga. Ngoba uJehova uyakulangazelela, uyakubiza namhlanje. Kuningi ke abantu baNkulunkulu ngakubala kuningi. Amaringi, ubucwebe, amacici, izinkophe, mascara, amaroji, izinwele, ukweluka, makeup, amabhlukwe, uningi ukugaxa, zonke lezi zinto zingakwenza ukuthi ulahlekelwe umbuso wezulu. Zingakwenza ukuthi ungatholi ukuphila phakathi. Ngoba lenkathi ufakile lelo cici lakho uzoze usenkonzweni ungezwa lutho. Ngoba elona izolo bekhuluma nawe. Ngoba abantu baNkulunkulu kumele sihlezi sazi. Namhlanje nje ngilungisa ukuthi ngize ngizokwenza inkonzo. Tayitshela kakhulu uNkulunkulu kimi ukuthi mangumuntu kamoya, hlezi wazi ukuthi yonke into iyakhuluma. Hlezi wazi ukuthi yonke into uzuyizwa. Hlezi wazi ukuthi imimoya ihlezi ihlela, ihlezi ikwenza konke. So ngumuntu wakamoya ohlezi izinto ehamba ngomoya ngaso sonke isikhathi. Hlezi wazi ukuthi kuningi ozokuzwa, kuningi ozokuhlebela, kuningi ozokuluthikisa, kuningi ozokulahlekisa, kuningi ozokususa endleleni. Kodwa ngoNkulunkulu okuthandayo uhlezi kwazi ukuqhelisa konke akudedise konke akususa ebini. Ngoba zonke izinto ezikhona lapha emhlabeni isikhathi sazo siyeza lapho khona konke kuyophela. So wena qina enkosini ubambisise konke uNkulunkulu akubambisise kona. Kungabe nguwe osisukayo emthethweni, kungabe nguwe osisukayo eziyalezweni, kungabe nguwe wenza konke ngenxa yeziyalezo na konke kubumnyama osuke sebukhuluma unkela lezi zindlela zakho ngaleso sikhathi nangalethuba nangalo mzuzu. So kuningi abantu baNkulunkulu esibhekene nakho okudinga ukuthi sihlezi njalo sihlangazele umbuso wezulu. Ukuhlezi kubiza ukuthi njalo senze intando kaNkulunkulu. So bantu baNkulunkulu isihloko nje ngifisa sikhulume ngaso namuhla. Isihloko esithi unyaka wokuphithana kwekhanda. Unyaka wokuphithana kwekhanda. Unyaka wengcindezi. Unyaka phecelezi we-stress.
Siya kwisikhathi esinzima abantu baNkulunkulu. Siya kwisikhathi esibi. U2025 lapho khona uNkulunkulu izambulo azilethayo. Kuningi okubi okuzokwenzeka emhlabeni. Kuningi obumnyama. Okudinga ngaso sonke isikhathi. Njengoba ngiqale nje ngomnyalezo uNkulunkulu engihola ukuthi ayibo asiqekele ukuphila okuphakade. Asiqekele ukwenza intando kaNkulunkulu. Asiqekele ukuzingcwelisa. Asiqekele ukubuyisana noJehova. Asiqekele ukwenza konke kuzoba usizo kithina. Ukuze noma sifika lesi sikhathi lesi sobunzima uzazi ukuthi mina nginaye uKristu ozongisiza kona konke ngoba yena ungipha isibindi, yena ungipha amandla, ungipha uqondo, ungipha ukubekezela, ungipha ungathandabuzi, ungipha ukubona ukuthi okay kwenzeka ukuthi nokuthi emhlabeni kodwa mina ngoba ngiyazi ukuthi kunomhlengi wami uzoba nami namhlanje nangale kwethuna. So ngomhla 21 December 2024 ngibona ngiphethe incwadi engcwele iBhayibheli. Ndibe ngiphethe nje kanje ephushweni. Ngiphethe iBhayibheli bantu bakaNkulunkulu. Bese ngibona abantu kunokuba bezofuna izwi ngoba ngilivulile ukuthi abantu befuna izwi ngibafundele. Kodwa bebefika bethenga iGreen Pa. Mind you mabefika bethenga iGreen Pa abathengi nga1, nga2, nga3. But baphithizela, bayashesha. Abanye bathumela abantwana ngithekela ama-Green Pa 5, amanye ngithekela ama-Green Pa 4, cela ngithekela Nkosi, mntanami ngicela ungigijimela, omunye azoyithengela yini, bethenga ama-Green Pa kuba indawo engangikuyona ngazuthi kusesitolo. Ngiyabuka ukuthi hayibo. Abantu yazi ukuba bafundisi kodwa bale bethenga iGreen Pa. So kuningi kuyanyenyeza, kuningi ngonyaka ozayo uza kuba unyaka wokuphithanelwa yikhanda. Unyaka wengcindezi, unyaka wokucindezeleka. Okuzoba khona kanti nemimoya njengoba libele yembulwa kanjena izoziveza abantu baNkulunkulu. Yes uNkulunkulu libele yembula ngithi nabo nimamasha ukuthi idimoni lokuthi eliphethe ukuthi nokuthi idimoni lokuthi lasemanzini lu1 no2 no3 amamemedi amawizard abathakathi bawukuthi nokuthi kwimanje izinyanga ziyasho ukuthi okay sisebenzisa izinyoka ezo1 no2 uma ufuna ukuthwala inyoka ukuthi nokuthi bayachaza yonke into step by step. Cabanga ke lezi zinto mazilibele zichazwa ukuthi asofika yini isikhathi lapho khona zizovela nje. Ngoba vele kade zazivela. Vele ziyavela koPopeye already. Vele ziyavela koTV already. Vele zazaziwa nakudala. Ikakhulukazi lapha eAfrika, imikhovu yonke iyaziwa. Izinyoka, thola ukuthi inyoka umuntu umzimba wonke kodwa ikhanda lomuntu. Thola ukuthi isilwane umzimba wonke kodwa ikhanda lomuntu. Noma isilwane ekhanda kodwa kuningi. So le mimoya nje beliveza kanje ukuthi kunamamemedi. Izohamba iveza ukuthi yes samamemedi ngempela so what? Ngoba iyazandisa iyagcwala lapha emhlabeni. So abantu bazomangala bamangaza izinto abazaziyo abazijwayele ukuthi hawu kanti nalokho kuyidimoni. Hawu kanti nalokho kuukuthi. Hawu kanti nemali ihamba nama energy. Hawu kanti njengoba ngithi ngithenga inyama nje kanti ngithenga isidumbu somuntu. Hawu njengoba ngithi ngithenga impahla nje kanti ihamba nomoya ongcolile ngemuva. Hawu ngoba kunomunye utete wethu oke wakhuluma nje la izinkundla zokuxhumana ukuthi kunedimoni asafiki nangamaphupho asayishintshi nokuthi mhlawumbe lizenze crash noma lizenze ini lifike live limdlongule njalo ebusuku. So imimoya izohamba iziveze ngoba ayisena ndaba. So ngifunda iBhayibheli ngifuna abantu bathola iqiniso bathola ukuphulukiswa kodwa bona indlela abacindezeleke ngayo, indlela abanengcindezi ngayo, indlela emakhanda phithene ngayo bathenga iGreen Pa. Ngoba ngokucindezeleka ngengcindezi nestress nakonke ila uphatha khona ikhanda ngazo zonke izinto ezenzakala empilweni yakho. So kodwa abaningi ngokujwayela bazoqhubeka nakho izinto bazinikele kuzona. Bakuyeke kahle vele akululanga uyeka into enomoya ongcolile obusa kuye akululanga. Njoba ngike ngabe ukuthi akulula ukuthi uvele uyeke into ethi sengiyaweka amacinci ngoba akunomoya owengamile lento owenza ukuthi ikusinde. Ngaso sonke isikhathi bese yakusinda ila udinga khona umoya kabani kaNkulunkulu ukuthi kube nguwozokudonsa. Mawukhuleka muzimisela uthi ngempela Nkosi angisayifuni lento. Nkosi ngicela ungisize ungilekelele. Ngicela ukuphulukisa kulento ukuthi nokuthi. Yikho sidinga uNkulunkulu ngomnini mandla ngokusisiza sikwazi ukuthola ukuphulukiswa. Sikwazi ukuthola ukuphulukiswa kuzona zonke lezi zinto. Nguyona amandla, nguyona egunya,
Ngiye ngathi thina abantu siyeke sifise injabulo, sesifisa ukukhanya, sesifisa ukuqonda, sesifisa iqiniso, sesifisa imisebenzi, sesifisa ukuphila iminyaka emide, isikhathi eside, siye badala. Uxolo. Kodwa uNkulunkulu kuphela uphi igunya lokuthi kube njalo. uNkulunkulu kuphela uphi isikhathi sokuthi kwenzeke. uNkulunkulu kuphela owenza isiqinisekiso sokuthi kuba njalo. Ngoba ungafisa ukuthi yazi ngifikelele nje ngisafuna ukuphila 5 years kodwa uthola ukuthi usalelo 5 minutes lapha emhlabeni. So kubalekile abantu baNkulunkulu ukuthi zonke lezi zinto zingaxosheka ngoNkulunkulu ngokumthobela, ngokumesaba, ngokumlalela. Ebese elinde ngoba uNkulunkulu ulindele thina ukuthi simcele khona ezosithwalela. Ukuthi ezosithwalisa ngoba lezi zinto vele ezosithwalekisa kanzima, zizosigqilaza singabantu endleleni yethu yokwazana nokukhula enkosini. So kubalekile kumele sikwazi ukuthi uJehova uhleze elindele ukusilwela. Ukuthi nothula nina ngizonilwela. So uma singabantwana bakhe, yikho ethi ngizonilwela nothula nina. Ngaleyo ndlela ngeke asilwela singamazisanga kodwa. Umzali wakhe ngakulwela kanjani? Ungamazisanga ukuthi baba ngihlushe ubani nobani, ungihlupha ngokuthi nokuthi, uzokulela kanjani? Ngeke aza kulwela. In as much as azi ukuthi kunengozi lapha ngaphandle. In as much as azi ukuthi loya muntu akakulungile. In as much as azi ukuthi lokho akufanelekile, kodwa ngeke aza kwazi ukuthi akulwele uma ungamazisanga okuhluphayo. Ngoba uzoyitshela ukuthi kanti mhlawumbe uyakuthanda nawe lokho. Mhlawumbe uyakuthanda ukuhlushwa kanje. Ngoba khona abantu othola ukuthi indoda yakhe yambhonya, yambhokodela, ilala phezu kwakhe, yampitshiza, imenza zonke izinto. Thola ukuthi uyayithokozela leyo nto leyo. Akahlukane nalesoka lakhe. Umndeni usabathe uyamtshela, hayi bohlukana nalo muntu uzokubulala. Hayi bo uhlukana nalesoka lakhe uzokubulala. Thola ukuthi uyakuthokozela lokho. Omunye azasho ukuthi yazi ngijabula kabi mase ngishaya nje mina umuntu wami. Manyala mani lawo. Ngoba kutshengisa ukuthi uyangithanda ngempela. Azasho ukuthi ngikushaya ngoba ngikuthanda. Yini yona leyo? So uma ngasho ukuthi into yokuthi ngiyithanda, umuntu uyaqhubeka yenze. Uyaqhubeka yenze. Kodwa mawusho cha ukuthi angikufuna ngikuthanda. Nalo kwenza uyathuthumela. Ngoba usuke azi ukuthi kahle kahle kumele ngabe into amele ayenze komunye umuntu ngaleyo ndlela. So kubalekele kumele sikwazi ukuthi uJehova uhleze elindele ukusilwela ngaso sonke isikhathi. Thina kumele siqikelele ukuthi sikhuleke, simunxuse, asinqobele zonke izitha zethu kuzona zonke izinto. So ngalesi sibonakaliso okuvelayo kakhulu ukuthi abantu angeke beze bakwazi ukukumela konke okuzayo ngonyaka ozayo. Abantu ngeke bakwazi ukukumela konke okuzokwenzeka. Ngoba kuzosinda kakhulu. Ngoba abantu babuthakathaka ngendlela isimanga njengamanje. Abantu benziswa kwabantwana sebevele baba abantwana ngenkani. Ngoba ngale kathi wenziswa komntwana ugcina usumntwana vele. Ngoba enziswa komdala bathi practice makes perfect. Ngithi molo practice ukuthi mina ngimdala mina ngenziswa komuntu omdala ugcina usumdala ngempela. Kodwa uma wenziswa komntwana ulibele practice umntwana uzohlezi uhlele emntwaneni ngisho kuthi una 47 years. Kodwa ngoba izinqumo zakho zithatha empilweni zitshengisa ukuthi ungumntwana. Awucabanga ukuthi kumele usebenze, awucabanga ukuthi kumele uzame, ucabanga ukuthi njalo nje mina ngisiza umama ma ukuthi ma awuma. Uzohlezi ngumntwana ngaso sonke isikhathi. Kodwa konke kuzosinda kodwa ngoba konke sinqoba ngoNkulunkulu. Ongumduduzi nonamandla onke. Ukhona nezwi elisizayo njengoba ngangiphethe iBhayibheli. Phethe izwi elingakusiza. Elikutshela ukuthi kule ngcindezi kuyona ukhona uJehova. Elikutshela ukuthi noma kwenze ukuthi ukhona umhlengi wakho. Lelaphe abantu. Kodwa abantu bakhetha ukwelashwa ilokhu isikhashana okuzobenza balibale kancane inkinga zabo. Okuyiyona igrandpa. Izokwenza ukuthi lelo khanda liphele kancane isikhashana. Lizophinde libuye futhi istress anginawo umsebenzi. Phinde ufake futhi iphilisi. Phinde libuye futhi kanti istress hawu ma ingane zami. Phinde futhi hawu mama amadimoni angihlupha. Yazi amadimoni adlengula ingane zami ayisebenzi. Umndeni wami awusebenzi. Awu ingane zami ziyibotho. Ingane zami ziyaphuza zonke. Ingane zami zokuthi uphinde ufake le philisi likhohlisa isikhashana. Phinde ukhumbule futhi uphinde ulande nigrandpa. Uphinde ulanda kwenye esinye stress phezulu esinye stress. Phinde uzokuguliswa kwayiyona le grandpa. Overdose. So abantu bakhetha ukulashwa kwesikhashana okuzobenza balibale kancane izinkinga. Kodwa emva kwethutshana kuphinde kubuye konke. Yikho ngibona abantu bededelana bebaningi bethenga ama-grandpa
kunokuthenga iqiniso elingabakhulula. Ngoba uJohn 8:32 ukuthi iqiniso nokulazi liyakukhulula. Esincwadi zakhe ethi thenga iqiniso ungathengisi ngalo. Iqiniso lona likutshela ukuthi lento iyakulimaza. Iqiniso lona likutshela ukuthi uJehova umphilisi. Iqiniso lona likutshela ukuthi ungakhathazeki. Ngoba usho njalo encwadini John 14 izinhliziyo zenu zingakhathazeki kodwa kholwani. Ngoba udinga ukukholwa nje kuphela. Ukuthi yes imisebenzi ayisekho kodwa ngizophila mina ngoNkulunkulu. Yes ukuthi nokuthi kodwa mina ngizophila ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongiphilisa. Ngiyazi ukuthi uNkulunkulu uzongihlenga, uNkulunkulu uyangithanda. Ngoba uNkulunkulu nempilo uyakuthanda. Kodwa uyasizonda isono. Mawusazibandakanya nesono, uyasizonda isono uthanda wena. So ngalomnyalezo bantu baNkulunkulu, ngaleli thuba, nangalomzuzu, nangaleli hora, engifisa kwazeke kubantu ukuthi likhona ithemba elifanele elinguKristu Jesu. Kuningi okuzayo. Imoya izoyiveza, amadimoni azoyiveza, indlala iyeza, abantu bazodlana bodwa, bazodla abantwana babo. Kuzokwenzeka izinto eziningi, kuzoba ukuphithana, kuzoba istress, kuzoba ingcindezi, bazokwehla wenyuka abantu, bathi bafuna usizo alutholakali. Bazokwehla benyuka abantu befuna uNkulunkulu abasenandaba naye, bamlahlile bamshilo ngoba uNkulunkulu bahlengile, abantwana bakhe usebabeke one side. Athi uMkristu yami uma ungena umoya kaNkulunkulu lesi sikhathi, angeke uzukwazi ukuthi usurvive. Angeke uzukwazi ukuthi impilo yakho ibe kahle. Ngoba sekudingeka umoya kaNkulunkulu, sidinga ukuhamba kumoya kaNkulunkulu ngoba yonke into izochitha isaka. Hlobo luni lwedimoni lichitha isaka. Hlobo luni lomoya chitha isaka. Hlobo luni lobuthakathi chitha isaka. Hlobo luni lowizard chitha isaka. Hlobo luni lesatanist chitha isaka. Hlobo luni lento engadalwa nguNkulunkulu chitha isaka. Masiqaphele. Sizisondeze enkosini sidede kubini ngoba konakele emhlabeni kaJehova. Ithemba elifanele linguKristu Jesu. Ngoba mina ngihlezi ngiveza ukuthi nayi inkinga, nasi isixazululo. Njengegama lami lihle ithemba. Lihle ithemba kwabakholwayo. Lihle ithemba kwabasaphila ngoba sangathola ukuphila okuphakade. Lihle ithemba kokholwayo ngoba uzoba nesiqinisekiso. Ngoba ukholwa kuyisiqinisekiso sezinto ezithenjwayo, kuyisiqiniseko sezinto ezingabonwayo. So lihle ithemba lakho uma ulibeka kuNkulunkulu. Uthi noma ungambonanga wazi kodwa uthi ukhona. Kuningi asesenzele kona. Kuningi asesivezele kona ukuthi ngempela ungumqalisi nomphelelisi wezinto zonke. Kuningi asesibekele kona, kuningi asesisuse kona, kuningi asesiqinise ngaphezulu kwakho. Mase sithatha amandla akhe sisebenzise. Fana noma usukhulekeliwe entweni ethizeni. Usukhulekeliwe ukuthi uthole umsebenzi. Thatha ke manje ama CV apply, tshengisa ukuthi usukhulekeliwe, tshengisa ukuthi uyazi ukuthi uzoyithola ngempela lento. Sorry. Usukhulekile kwisifo sakho sokukhwehlela nani. Tshengisa ke nawe phela ukuthi awukufuni ngempela lokukhwehlela. Usukhulekile ukuthi usukume uhambe. Tshengisa na ukuthi uzame. Yes mhlawumbe ubulimele emlenzeni. Tshengisa ukuthi uzama uxhugele ngenkani, whether uyathoba, whether wenzani, whether uyayimassage, utshengisa ukuthi ngiyafuna ukuhamba. Ungathi ukhulekeliwe uphinde uyayineka nje futhi uyayilalela. Kanti ukholwa nini? Kanti utshengisa nini ukuthi uyakholwa? Kanti utshengisa nini ukuthi uyazi ukuthi sekufezekile konke? Ngoba konke kungezenzo. So kuningi ukuzophithanisa amakhanda. Kuningi ukuzoxabanisa. Okuzoxabanisa yes. Okusazoxabanisa abantu. Xabanisa imindeni, xabanisa imishado, umama nomntwana, ubaba nengane. Phithanisa amakhanda aphathwe ikhanda ubaba ngenxa ukuthi ingane yakhe imtshela live ukuthi lalela baba khipha yonke le mali esebhenki njengamanje ngiyifuna. Ngiyazi ukuthi usave 100,000 ngiyifuna manje. Aphithane ikhanda sisangalo baba afisa ngisho uyibulala. Lalela wena mama, lalela usifebe wena ngicela ungiphumele emzini wababa. Bona wenza ukuthi nokuthi ngihambele. Aphithane umama ikhanda angazi ukuthi uzobondiwa sibena aphuma shona abheke kuphi. Lalela wena uthi uhambe eTexini mhlawumbe uhamba itrip end. Asuku driver athi lalelani. Ngicela ngiphumele. Nithi imali eshoda ngani? Ngiphumele nonke. Anishiye nonke lapho nilenga mhlawumbe kohluhluwe ugcwele izilwane emasayidini ayihambele udriver. Anishiye kanjalo nidliwe nidwengule izilwane. Kuningi osazokwenzeka emhlabeni. Kuningi imoya obumnyama amadimoni esezozenzela. Baningi abantwana basezolalana phambi kwabantu. Ucansi. Njengoba bejola basezokwenza kungaphezulu. Njo endi into eyenzeka manje isizukulwane esibukayo esifundayo asizokwenza mhlawumbe kancane. Sizokwenza 10 times. Sizonze kakhulu.
Sizokwenza ngokuphindelela ngezinkanuko ezingaphezulu kakhulu kunakuqala. So kuningi ukuphithana kwekhanda kusazokwenzeka. Kepha uJehova kubona konke usasabele ithuba lokuthi abantu baphenduke babuyele eqinisweni. Baphenduke babuyele ekuphulukisweni ngoba iqiniso yilo lokuphulukisa. Iqiniso yiko lokuphila ngaso sonke isikhathi ngokuba ngeke sikwazi ukuzithwalela singabantu. Amandla asinawo singabantu. Siyawadinga kumveli nqangi ngaso sonke isikhathi. So inkosi benani inibusise iniqinise ukubona konke iniphi ukwethemba kuyo njalo ngoba iqiniso nangokuphelele ngokuba uzosipha amandla amasha ngaso sonke isikhathi. Nikhumbule ukuthi umbuso wezulu ususondele, ukufa kusondele kakhulu. Ngakho-ke phendukani nikholwa ngokweqiniso, nisindiswe nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Izindaba ezinkulu ezimnandi zihlezi zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Nihlengwe nisindiswe nibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Nokufisa ngempela ukuphila okuphakade usebenzele ngokuthi wazana noKristu njengenkosi nomsindisi. U-acknowledge ukuthi yazi uKristu. Yazi kahle hle mina ngiphila ngani? Kahle hle mina indaba ngivuka ngilala ngivuka ngoba wonke umuntu uyazi ukuthi uphiliswa uNkulunkulu. Yisho isidakwa sesilele kanjani siyazi ukuthi thina uNkulunkulu nje osenze yikho beze becula ingoma zokukholwa mase bese bephuzile. Bathi oh no yana enkazimulweni bacale bahlabelele umphefumulo yabo isuke isibubula isuke isikhala. Iyazi ukuthi kwenzakalani emzimbeni yabo. Iyazi ukuthi bengaphelela lapha ngelinye ilanga mase kuthiwa bafela khona kule ndawo abakuyo, bafela kusona lesono ababhukuda kuso ngaleso sikhathi. So siyakunyaka ukuphithanelwa ekhanda, siyakunyaka ukubingcindezi, siyakunyaka obuhlungu, siyakunyaka onzima. Nasicela enkosini ukuthi binazi sisindiswe sihlengwe sibhabhade sazana noKristu kusemanje sisaphila. Ngoba isona isisombululo kuphela esinaso ukwazana naye. Ngoba yena kuphela mzali onothando, onomusa, onobele, onakho konke. Mokulangazelela ukuphila okuphakade, amukela uKristu njengenkosi nomsindisi namhlanje. Mokulangazelela ukuphulukiswa, hamba uyobhabhadiswa namhlanje usanenyawo ehambayo. Ungathi sidlazayo ngizokwenza 25 mhlawumbe ngeke uzungene. Mhlawumbe kuzophela ngawe ebusuku abantu besajabule besabhiyoza bese umunye athi uqhumisa ukriketha athi uqhumisa isibhamu uqhume engqondweni yakho nkosi bese sisakazeka lapho chopho bonke. Behlabe inyuka abantu bephithizela izimoto kubanga umsindo nazo zonke izinto kanti leyo muntu uzoshayisa wena eqeda impilo yakho. Ungabusabona nesikhathi esizayo. So isikhathi simanje. Ukuphulukisa kumanje. Ukuphilisa kumanje. Phenduka umbuso wezulu ususondele. Kasi nje benani iqinise hlezi nazi ukuthi kuzunzima kodwa ungakhethi ukukusiza isikhashana, khetha ukukusiza kuphela okuphakade okuyizwe kaNkulunkulu kungenge green power ngoba izokusiza isikhashana kuphela leso stress, leyo ngcindezi, lokucabanga, lokuzindla, lezo zinkinga kodwa ngeke ngoba ziphela ngoba uzokhohlwa kuphela. So qikelele ukuthi sibuyele enkosini, siqikelele ukuthi senze intando kaNkulunkulu, siqikelele ukuthi siphile ubuzulu ebizweni, siphile ukuthi siphile ubungcwele ngaso sonke isikhathi. Ngoba uKristu uyabuya uzolanda ibandla lakhe mangabikho salayo hlaba ngcwele beyobizwa mangabikho osalayo hlaba ngcwele beyobizwa mhla inkosi ihambayo mangabikho osalayo kuzohlatshelela khona besho haleluya besho haleluya njengamvula uhlokoma wodunyiswa inkosi ngale. Masingafuni ukusala ngelinye ilanga mhlaba ngicela beyobizwa.
kodwa sesisondeze enkosini ukuze sonke isikhathi sithole uhlema nosindiso nokuphulukisa izimpilo zonke. Inkosi nje benani sisinjalo hlezi nazo zonkulunkulu yasizona isolo uNkulunkulu uyakuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana zikhona TikTok uLihle Themba, kuFacebook uLihle Themba Mzabela khona imibhalo nama-short 10 minutes clips, ku-Instagram uLihle Themba Wendy ono-IE Mzobe. Inkosi nje benani ngiqondise sacela nje besena kwabanye bathole ukuphulukisa nokuphilisa ngelihle igama lenkosi Jesu manje uze kuphakade. Amen.